Wewafethu akungathi ngoba mhlambe masifika kulezi zinto zobuciko safika sizingane sesohlala sizingane noma sesibadala. Yabona nje ukuthi mhlambe nasebusweni sinokubukeka njengezingane ngenxa zokuthi azidli idakamizwa zasemhlabeni. Akusenze ingane lokho. Yabona masofikile kudedwa zwadlula. Usuku sungaba umnomzana womuntu noma usumnomzana womuzi. So asizone ingane singajwayelani kabe. And akuthina sonke abafana ukuthi ngoba nakho sisebucikweni asibazi ukuthi umtsizwa buyini. Siyabazi umtsizwa ukuthi asikhethanga bona. So wena ukuthi wena wakhetha ukuba insizwa akukwenza insizwa enkulu ukudlula mina. So ngelinye ilanga ukuthi mawukhuluma ukukhumbula ukuthi hayi noma eyiciko kodwa naye waqhathwa khulelwe emakhaya. Ungathi ngoba uyahlonipha mhlambe futhi ubukeka enobuso bengane mase ucabanga ukuthi mhlambe ngoba wena umubi usungangixosha. Ayingenziwa kanjalo lento. Obaba badala abanye asiqhathwanga nabo baqhathwa nobaba. So kuye kube kubi uma uzofica ubaba omdala ekhulume ngazi ukuthi manje sefuna udate nawe. Lokho kubonisa ungayihloniphi yena. Ngoba kwamina njengoba ngingaka ngiyazi ukuthi ubaba mdala. Ngakho ke kumele ngimhloniphe. Kodwa ngaphambi kokuba ngimhloniphe kumele yena ayihloniphe yena. So asibhasobheni into ezosenza ukuthi isijwayeze kabi nezingane. Nakho lokho uhambe siphawula nala ngamele siphawule khona ku social media. Kwakhona lokho kuzoqeda inhlonipho. Ugcina ungasabukeki njengobaba kodwa ugcina ubukeka njengebhukazi nje eliyiwuwa elifana njengebhelundi khayithi into endiza nomoya. So asibhekeni into ezosehlisa isithunzi. Kodwa futhi ukuthi nathi sibuka sizingane akusenze ingane ngoba kwathina la sibuya khona sesishaya imithetho sakhile makithi sinezingane zizele imizi imile nje ngenxa zethu. So asikhulume siphinde singajwayelani kabi.